kaJeremiya utholakala ukuthi i25 December zivela kanye kuphela eBhayibhelini zivela njengosuku lokukhululwa kwesiboshwa. eBhayibhelini nje leli lilodwa kuphela ivesi elikhuluma nge25 December. Kodwa manje lithi malikhuluma nge25 December likhulume ngosuku kwakhululwa ngalo isiboshwa. Bangcwele basezulwini kufanele sisho ukuthi uShembe ubaba mkhulu noma wayengayile esikolweni kodwa namhlanje sonke sithi imbala kwayivele ezulwini. Amen. Ngoba thina lento eyisho baba mkhulu sezisitholele thina sisengene esikolweni ukuthi hawu nayi lento eyisho baba mkhulu ukuthi wonke lama holiday lawa agujwayo lapha emhlabeni awahlambulukile. Ukhisimusi njengoba ezithi baba mkhulu awuhlambulukile. Kanjalo nosuku lwangesonto baba mkhulu njengoba asiyekisa ukuthi sisonde ngesonto sisonde ngosuku lwangesabatha. Mabembuza abamhlophe baba mkhulu ukuthi bayekiseleni abantu ukuthi bekhonze ngosuku lwangesonto ubaba mkhulu mayiphendula abangcwele basezulwini uthi ukukhonza ngesonto kwafika namaRoma. Akusiwona umthetho kaNkulunkulu kushushela. Njengoba baba mkhulu ethi isabatha loyo usuku langesonto ukuthi kudunyiswe ngalo kwafika namaRoma ngempela mawufunda iBhayibheli uthola ukuthi iBhayibheli likhuluma ngosuku lwesabatha. Mayisehambile inkosi uJesu yayise engena phakathi kwenkolo yoKristu esengena nawo wonke amaholiday eyithixo zawo. Usuku lange25 December usuku lolo lesithixo selanga saseRoma. Esasivele sidunyiswa kakadeni emazweni ahlukahlukene ngaphandle kwaseRoma. Ushembe uthini futhi nje bantu bami lokhisimuzi wenu kodwa kawuhlambulukile ababesachaza. Kanti ubaba mkhulu uyazi ukuthi lento lefike namaRoma ihambisana nokukhonza izithixo. Kanjalo usuku langesonto nalo usuku lokukhonza isithixo saseRoma. Onke lama holiday ngingakubalela sihloko sami ngize ngiyofika ema-holiday leyo sithi ngama-Easter nawo ahambisana nokukhonza kwethixo. Yingakho ke ibandla lamaNazaretha ungeke uze kuthiwa sinobhudi noma sinama-Easter ngoba isisekelo sawo wonke lawo ma-holiday izithixo zaseRoma. Uthi kuShembe mayifika abantu abami lokhisimuzi enugubhayo namhlanje kawuhlambulukile kodwa siyofika abantu abami isikhathi lapho engiyonenzela khona owenu ukhisimusi. Yiwo ke lo namhlanje esihlangane ngawo. Awunayo into ekuthiwa isithixo sizogubha sizojabulela ukufika kobuNazaretha emhlabeni. Amen. Nokufika kobuNazaretha emazweni akithi. Amen. Ulandela izizwe